Asambe. Asambe. Oh, I don't know. Asambe. Yeah, jive, jive slow. Hey. All right, Miss Mo. Come on. Wait, wait. Asambe. KO no party. KO no party. KO no party. Asiyayithanda sijoli. Asambe. Nale waki. Nale waki. Sidoda lo. Sidoda lo. Nale walkie. Nale walkie. Ayibo usidoda lo. Usidoda lo. Hayibo. Akuthi sido. Asambe. Asambe. Asuka la kukathi Hayibo. Wena manje sebefuna le bosho, manje bafuna le pho, manje bafuna le pho, manje bafuna le way. Manje ngiyaqina. Bangifuna hayibo. Asambe. Nakya. Asambe. Awusonyathela amadimoni, awudimoni, dimoni, dimoni. Kodwa ama-drop dilozi, awudilozi, dilozi, dilozi. Hleka. Lalela, ukuthi hleka, hleka, hayi ungavali, lalela. Lalela. Athi hleka, hleka, hleka. Ukuthi, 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 ukuthi. Bye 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 bye. Bye bye, mfethu mnganami. Sokhuluma yezwa. Sawubona mntanami, kulungile. Sho mnganami, bye bye. Hayibo. Ayi bafethu ngiyazivuma ngidlalile ingoma le. La. Ngizima. Ah, uyacika ke le asiyithandi. We, yabo nje. Sizogoduka-ke manje. Ayi, asiqale sihambe oy. Qale chomi, oh sihambe. Ku-nice lapha nikhona, ku-nice kakhulu. Ku-nice. Bekunike emva konje oh ukuthi adlale le ngoma le. Khona somnika. Khona nje ayisheleleli hawu. Akabe akabe. Yewena usunqonyoko wena. Lalela. Yeke ngincike mina. Yewena Uzoncenga unyoko. Yeke ngincike wena. Yewena usunqonyoko wena. Awu, awungeke hayi ngizoyidlala. Inkosi yama Angihlangani. Yewena uzonqonyoko wena. Lalela wedala kuletha kakhulu manje. Awuzonqonyoko. Awu Hawu baby. Ubani ongikhuluma naye lana? Wethani. Umfaba ntoni engamboni? Wethani. Kodwa labo ngakhona manje. Hayibo angivelile. Awuveli yazi. Angivele kuphi? Angiveli ngekhamera noma yini? Awuveli impela nge-TV impela nje awuveli. Hayi, angikayivuli vele ikhamera. Ivuleke babazi TV. Yabona kwedala uyahlupha. Cha mina wena uzinqobile bakwethu. Wenze njani namhlanje? Cha bakwethu hayi ukuthi lapho kwenzeke kanjani. Ngi-happy nje hayi cha. Hawu bese DJ ifoni lokhuze lapho. Awungilokhuze ngidlale lapho. Awungilokhuze bakwethu ngidlale noma ukhuzani lapho. Hey yabona laba. Ujabuleke namhlanje ungichaza kabi mangabe usulungisela Ngicela uvele amehlo. kumele kukudema ngibatshela ukuthi isoka lami nali la yilo leli. Ayi bakwethu. Kodwa uyathanda ukuhlupha. No. Kumele bakubone ukuthi ngiqomile. Kumele ube ngincoma la kuma-DM ngincoma kakhulu lani. Hawu ukuncoma bezohlezi bencoma vele nje. Kumele behlise yabo bese bebona ukuthi nginesoka bazohlisa. Awungeke bahlehle khulufake ngiyazazi into ezibona. Ngicela uveze uface vele bazogqilazeka. Ukhonzile ke kodwa ukumhlophe. Ngicela uvele bakithi. Yo, wash. Okay, it's ngikhanyise. Khanyisa, cha uhappy kamnandi. Ngi-happy wentokozo, oh ngi-happy shame yazi. Ngi-happy impela. Nana nomngani wami la si-happy. Asibe happy muntu wami. Yebo, asibe happy. Yebo, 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 yebo. Asibe So mina isoka lami, oh yilo leli. Hawu. Kaze nijabuleleni namhlanje kunje. Umngani wami uthi uyaka-approve. Uma unga-approve abangani bami ngisuke sengikukhatha off. Uyanihluphe. Ngicabanga segqilaza Angizwa. sekumele umama. Awudlamini mfowethu. Okay guys. Nangu Ngaze cha wenjani mina cishe. Ubabazi wami ke lo mntana ungitshela kuma-inbox bakwethu. Hayi, ngitshela nogcokama. Nani mantombazane umuntu wami lo. Brand new, macekeceke, bo To the new umuntu wami. Bami lona. Yebo phela. Ungacabani, nangu Sibari Magenge, ngiyambona, ngiyambona, siyabonana. Yebo phela. Ake Yebo phela. Yazi cishe ngithi nani India liphethe ifoni yakho. Kanjani manje? Ngiyakutshela buka, bengingakuboni mina. Sengiyakudideni manje dali. Ngiyazi bakwethu. Lutho phela mama angethe ngidedwe ilokhu ilomqhele ufakile ongajwayelekile. Eh ngiyakhahleka mina mbhemu uyiphathe kahle. Babazi. Kuyanyiwa lana. Hey, uyabona sebengichaza ngathi it's my husband this one. Ngiyomtshela ukuthi ngiyakhahlelana-ke mina. Ngiyamtshela ngithi hey eSouth Africa welokhuza le mmese enisika ngayo thina siyakugwaza ngawo thina kungabi indaba zalutho. Yolanda lushisa ubhuti. Kanye. Useshayina akekho eshayina. Udali uyazi ukuthi ngikuphi angikho eshayina bakwethu. Hawu ukuphi umphathi wale ndawo phela ngidlala umaskandi bese ngiyahamba nkosi yami. April. 친구. 아, 아마 친구. Just one. 예. 아, 진짜요. Kuda kwezinye namhlanje. Eyi, bazonginyanyisa-ke manje angizwani mina into engazizwa kahle. Already Hambe yoba sengibhekile, u-DJ Ndaba. senginyanyile. Angizwa. Hambe yoba u-DJ. Already nje ngenkani yakithi angisafuni ubala. Sofuna uyendlini. Ngenkani yakithi ngizowushisa lo mhlolo odlalalana mina. Hayi, Ufuna yiphi kusho awazi ingoma? lutho-ke Uzodlala wena ethandwa Dlamini yithi? mangabe Ufuna yiphi ingoma? Ufuna yiphi ingoma ngiyidlalela? Ingoma ongayidlala lapho Yeah. Ake ngipromote nje umfana omncane awudlala unkeshembe. Ethi ngaphelele ejele. Nayo. Awungaphelele okay. April. Eyi laba babhayiza kakhulu lezi iy'febe lezi ezisebenza ekhaya. Eyi guys ngaxoshwa ngisho igama elinje. 저 여기 가스 한 명만 주세요. 처음이 친구. 아니 I like that. 아 진짜요. Not fucking fair. Can fucking Japanese beef. Ngazokhatha khuluma indaba eyishayina la. Chomi, 친구, 친구. Another song 없어요? 없어요. 아, 네. Hayi. Another 없어요. April 주세요, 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 주세요. 안녕하세요. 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 가수 네네네네네네네네네. 없어요, 네, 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 네. No, H, H, H. Eyi bakwethu, ah ukayidale wa gago. Ah mara uyazi ukuthi bakhuluma bathi ukayidale wa gago. Baphendule ogago laba. Bachaza ukutheneke lokho Ngibatshele njalo. ukuthi udale wa gago uphi. Uchaza ukutheni lokho njalo angibezwa. Bakubuza ukuthi udale wakho ukuphi. Hayi bona na abangibonini. Awubukele mnqondo uyalokhuza la phambi kwami. Ye nina ningalokhuzi lana bakwethu, ningalokhuzi lana phambi kwami bakwethu. Ha kodwa yini? Hey Chingus. Absolo, Hatiba. Ay bakwethu uyabona nje. Hugging is Hambe illegal. yosusa u-DJ lapha ya. Ngicela ubatshele ukuthi indawo yokuhaga la ku-live yethu ayisebenzi. Hugging, hugging, stop bakwethu. Welele. Ah, kodwa ngaze ngayigwinya. Ma-South African ngaze ngayigwinya. No, yaze njani. Eh, guys. Ngeke ngicela uze kusasa. Buka ngigwinya. Ngathi sebegijinyelwa igazi nje lapha. Ayi ayikho right-ke nje le nto le. Because they are friendly. Bagijinyelwa igazi ababonani. Friends. Eyi bayalokhuza phambi kwami manje inkani yakithi sebengalokhuze abezwa. Eyi bakwethu anilokhuze anistophe lana anistophe bakwethu. Awedlamini mfowethu kanjani? Eyi awubatshele ukuthi basitophe ngeke bakwethu. Stopani madoda stopani. Hawu wesibali. Hey kusemahlanyeni. Bye bye. Siyathweka manje mngane wethu. Can I drink? No. Yeah, you can. Oh, can I? Engathi udinga isagila wedlamini lona uyambona. Ingoma yathi South Africa. Awu guys ngaze ngaproud nayizwa. Ayibo. Hi. Thank you, man. He's so fucking handsome. Listen, Ihamba le ngoma abayidlalayo. Nama-Afrika, nama-Afrika too. Let's go. Ah, no. I want to smoke with you. Lo mbhemu right phesheya ngeke aliqede iviki engayitholanga induku. Angeke aliqede sidalo. Eyami le network noma yabo? Washa ling ling. Hey, West. Hey, uright phesheya lo mbhemu, ngeke aliqede iviki lana engafakiwe endleleni. Ngeke aliqede sidalo. Thina sinala kalokho sacasha. Hey, lana ngeke intombi yakho, as long nje usemphakathini, kumele uyihloniphe. Ukushayelwa nje ukuthi ubamba intombi yakho. Ushayelwa nje ukuthi ubamba intombi yakho. Ayifuni nje intombi yakho ukuthi ngayibamba budedengu emphakathini, hayi ngeke. Eyakho nje manje, usikhomiselani thina? Sebefuna ukumthuma uphuthu. Hey, angazi mina noma ungenele i-call noma kwenzekeni. Noma i-network yakhe enqamukile. Hey, wemnewethu, yazi ukuthi nje airport ngeke ayibone nje mangabe sebuyele emva. Ngeke ayibone, uyogcina nje ngokufika asho ukuthi awu, sengifikile eSouth Africa. Hey, uhambe, hey. Uhamba nje, ukuhamba sekuzinyembezi kuphela. Hey, ukuhamba kwakhe ngeke kube kusalunga. Lo muntu ngathi uvalile u-live lona, ngazi noma ukwi-call. Impela ngiyambona uyisweti kakho. Ayontekenteke lo mfana lo. Uvumela utshwala bumenzisa into okungeyona, hayi ngeke. Lento ngathi ungayenza ekameleni nje, hayi emphakathini. Hey, kulungile gcoka. Taki mne wethu. Eyotshwala bumenza abe budedengu lo mfana, ngeke ayi. Bumenza abe budedengu. Hayi wengane zakwethu, ngeke ngizobuya umnikazi wekhaya uma ngabe sebuyile. Eyi, esene ngivalelise mina, eyi angizwani nokukhuluma nje isikhathi esithi kanje. Ucabanga ngilokho ngiphendulana ney'nkabi zami lapha kuma-comment. And angikwazi nokuthi nginifake bafowethu la lo muntu uma ngabe setiyeni. Zonke insizwa wethu bafowethu, ayibonani.